Ngiphefumula umoya omusha, ngiqala abangani abasha, ngiqale impilo kabusha. And then ngaleso sikhathi bengigxile kakhulu ku-gospel, bengenza i-gospel. Or ubucula noma? Yes, bengicula, bengine-group enkulu eFriday bengicula nayo ebizwa nge-Penguins. Beyicula, hhayi indaba yokudlala. Hawu. And then mangifika la eGoli ngaqala i-group namanye ama-friends ami ebibizwa nge-Rock of Ages, and then nge-release i-album, bayidlala kwamanye ama-channel iy'ngoma zakhona. And then Ade, Kwenzakalani? Yazi phela sisenkingeni mina nawe. Khuluma. Usefani. Uyazi uhlala buza onke amalanga ukuthi kwenzakalani endlini kamnumzane uBhele ngesikhathi edutshulwa. Hhayi, akatholanga lutho la kimi. Phela mhlakaniphilaphi. Phela ngabona ukuthi hayi, inkinga le. Ngahle Ya, ngathi kunzima nje ukuba sempilweni yama yokuba in the entertainment industry. Yeah, kunzima kakhulu because ngiyenze i-music bekungaphusheki kahle although bekudlala, but bengingazi ukuthi the time ngibhizi mina ngithi ngifuna ukuba ku-music industry, uNkulunkulu uyayibona yena iy'dingo zami because ngazithuka sengiku-acting. Catch me on Spiritual Connection TV with uThuli wakwaZulu on the 19th of September. Do not forget and subscribe to our channel. God loves you. Stay blessed.